le video engiyenza njengamanje ngeke ize downloadeke futhi ngeke uze commenteke kuyona. Ngakho ungazama ukuthi uveze imizwa yakho ngoba angifisi ukwazi ukuthi ubona kanjani lento engizoyikhuluma ngoba vele ngeke uzokwazi ukuphawula. Esikhathini esidluleke kweke kwatrenda ivideo la uMotsepe khona evakashele ebuhleni. Ngiyakhumbula ukuthi nami ngaphawula ngale video leyana. Ngenxa yokuthi amanazareth asebuhleni anomunye umqondo. Amanazareth asebuhleni ayithatha into osukuyikhulumile eshintshe eyitoleke ngenye indlela enze ukuze wena ubukeke kabi, ubuke ngazi ukuthi ubukhuluma kabi noma ubuke ngazi ukuthi uyisitha, uzonda unyazi. Bayithatha ke leyo video leyo bayitolika ngenye indlela ke ngendlela yabo nje esiyazi nathi ukuthi indlela yokuqhatha ngoba vele ngaso sonke isikhathi basuke belela ukuqhatha. Sengibuke enye ke ivideo lana kade kukhuluma enye insizwa nje noma ingesile iNazareth kodwa iyakuthanda kakhulu uNazareth abasebuhleni, iyalithanda kakhulu unyazi. Kodwa lento eyikhulumile ingicasulile ngoba ibingamanga kodwa futhi ingamanga abazowathanda laba basebuhleni. Umtsepe ke kuyaziwa nje ukuthi amabandla onke ala eSouth Africa aholelwa uyena. Futhi kuyaziwa ukuthi uMotsepe uyawavakashela amabandla ngoba kuke watrenda kakhulu nje ukuthi akapheli lapha kuLeganyane. Angimazi ke mina uLeganyane kodwa ngaqala ukumazi ngenxa yakho ukuthi ngiyezwa kuthiwa uMtsepe udala emvakashela. Kwagcina sekusolakala ukuthi ngazuthi ukhonza khona uMtsepe. Kodwa kuthe mase sevakasha ngapha ebuhleni sevakashela unyazi kwase sekushintsha manje sekwenziwa ngazuthi uMtsepe ngoba ubehluphekile ngoba khona inkinga nayo manje uzocela usizo onyazini. Kade ngibuka ke enye insizwa nje kade yenzile ke ivideo lena ekhuluma ngayo lento lena. Ithi mawucabanga wena uMtsepe njengoba enemali kangaka bezofuna nonyazini, yini wena ungalingisela uMotsepe nawe uhambe uyonikela onyazini ucele lento oyifunayo kunokuba lokhu uxeba. UMtsepe ke ngithi angizokuveza lokho ukuthi uMotsepe ayikho into abezoyifuna onyazini. uMotsepe wayelivakashela unyazi ngenxa ukuthi vele amabandla ayawavakashela, aqali ngokuthi evakashe ebuhleni. Futhi into afika ayenza enginesiqiniseko sokuthi uyenzile noma ngingabonanga, nesiqiniseko sokuthi uyena ofike washiya umnikelo lapha kunokuba kube uyena athola okuthile khona. Ngakuveza ukuthi uMtsepe ibandla lasebuhleni ulibheka njengawo wonke amabandla, kanjalo futhi nonyazi ulibuka njengabo bonke abafundisi. Ingakho engaguqanga futhi ingakho engayikhulumulanga icathulo. Nalokho futhi ngathi mangikuphawula ngathukeka kakhulu ngenxa yokuthi amanazareth asebuhleni ayahluleka ukwamukela ukuthi abantu abafani nabo, abantu futhi ngeke bebuke njengabo. So ke ngithi ke angikucaciseke lokho ngikuveza ukuthi ukuvakasha kaMotsepe nje ebuhleni kwaba ukuvakasha okufana nakho konke ukuvakasha, kwakungehlukile kulokho ake kwenze ngoba vele ibandla lasebuhleni lingaphansi kwe-organization yakhe ayiholelayo njengoba eholela wonke nje amabandla. Ngagcina ke kuthiwa uMtsepe uholela u500,000 ngonyaka ibandla ngalinye. Angazi ke noma kusenjalo noma mhlawumbe siyakhuphuka noma mhlawumbe siyancipha, angeke ngize ngazi, kodwa nje bengithi ake ngizoveza lokho.